mangaqali njengodokotela mina ngizokujova ngisoshovu esingashofeli emuva kodwa shofela phambili njengamakhathi ngizokujova mangaqali njengodokotela mina ngizokujova ngisoshovu esingashofeli emuva kodwa shofela phambili njengamakhathi ngizokujova mangaqali njengodokotela mina ngizokujova ngisoshovu esingashofeli emuva kodwa shofela phambili njengamakhathi ngizokujova mangaqali njengodokotela mina ngizokujova ngoba imoto edonsa imali ebizwemoyeni ngoba imoto edonsa imali ebizwemoyeni ngoba imoto edonsa imali ebizwemoyeni ngoba imoto edonsa imali ebizwemoyeni